Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For turning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane simulators because zehle kancane. Usinophe singane encane. Hayibo. Ekhaba ningane mzombe. Ngisabe sengiyaqala ukuthi sengane ifana noba angiboni kahle. Siphumeni ke lapho guys. Ayikho serious le video ngiyaxolisa. Kahle kahle ngizongitshela ukuthi siyaqhubeka nokwenza ama reviews sakhuluma ngezingane zesimbo kusukela namhlanje size siyoqeda ngoDisemba. Bengicela ukuthi nibe ready ongazuthanda guys ayikho inkinga. Sikhuluma ngama TV shows. Ngiqalile ke namhlanje ngibukela izingane zesimbo useason 2 kanye no season 7 thana nesimbo so siyaqhubeka naleyo ndaba nezindaba zisemzumbe ongazi laba bakamseke balapha ya ku TV show Mzansi Magic mabephuma kuMzansi Magic baphinde betholakala ku Showmax njengamanje ke ngiyibambe ngapha nangapha kodwa ngicabanga ukuthi ngiqale ngezingane zesimbo ukuze kuzofika uDisemba ngiqedile kakade ngangithembisa usine uphethe ingane ifana nobani lengane akubalekile ke lokho ukuthi angifuni ukuthi sihlebe kakhulu bengifuna ukunikhumbuza nje ukuthi hayi sekuyimi nani ngiyazi ukuthi sizoxabana ngezinto eziningi kodwa ke guys ukukhulu kakhulu ngiyabonga isupport futhi ngiqhubeke nisupport nobanye le video ayikho serious ukuthi nje nginazise ukuthi sibuyile kuma reviews ekuhlebeni indaba zabantu lezi ezivela lapha ku TV show kulama TV show abayingxenye yazo. Okwami ngiyabonga kakhulu ngesupport. Bye.